Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha kuleli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke, ucindezele ibhathini u-subscribe. Subscribe nje akubizi mali kumahhala nje, awukhiphi ngisho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uy'tholele zonke-ke iy'ndaba esikulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke. Udaba engilethele lona-ke namhlanje, ngikulethele-ke udaba la oluqhubekayo njengamanje laphaya-ke enkantolo eThekwini laphana-ke i-MK ibhekene ngqo ne-ANC laphana-ke kubangwa i-logo yegama-ke. UFikile Mbalula-ke ubonakele efika laphana-ke ekuseni-ke wabuzwa-ke ngalo-ke lolu daba-ke leli wase waziphendulela yena-ke. Kodwa-ke angifuni ukuthi wezwa ngami-ke mina-ke ngizokudlalela-ke i-clip lapha uFikile Mbalula ephendula khona. Ngizobe sengicela kuwe laphana ukuthi mase uyizwile-ke le clip-ke ungene ema-comment section ufike ubhale ukuthi ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke mase ucindezela nebhathini subscribe, subscribe nje akubizi mali kumahhala nje awukhiphi nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke. Nayo-ke le clip-ke awuyithokozele. Nee-complaint zakhe makazihambele nabantu bakhe. It's okay, there's no problem, but we are here to claim our thing that belong to us, which is the African National Congress, uMkhonto weSizwe. Ngena lapha phakathi nindibuze xa nigqibuva. Ayifani naseBloemfontein. I-IEC won the day because they claim ukuthi we delayed things, which is what you ask, ukuthi unobhala delayed things, and then I said we explained, but our explanation was not taken. So i-IEC ewinileyo. Apha sizambona uDali Mpofu ukuthi unabo ubukhona. Right. Siyabonga. Yes.